Ngiyabingelela kwelihle nelinamandla igama lenkosi uJesu. This is part 2 of our series about who God is, ungubani uNkulunkulu. Namhlanje ngokusiza uMangcwele, I'm going to share what makes God be God. Kuyini okwenza uNkulunkulu abe nguNkulunkulu? Kuyini okwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu? I pray may God our Father grant us understanding by the power of the Holy Spirit, grant us illumination. We bind every powers of the enemy, every demonic spirit, spirit of confusion, of ignorance, now in the mighty name of Jesus. Amen and amen. What makes God be God? Kuyini okwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu? Ngizocela xa sifunde lapha kuDaniel 11 verse 32. Daniel 11 verse 32 lithi iBhayibheli, kepha abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Ubi part. Kepha abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Haleluya. The more simazi uNkulunkulu, it is the more sizoba namandla to be sustained. Kanjalo soyenza imisebenzi yamandla emangalisayo, ebeyond ukuhlakanipha komuntu nokwazi komuntu, supernatural works, imisebenzi yamandla ezoba nesignature ekhombisayo ukuthi cha, lesi akusisandla somuntu, ukuhlakanipha komuntu, kodwa isandla sikaNkulunkulu. Haleluya. What makes God be God? Kuyini okwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu? Okokuqala, God is self-existent. Self-existent. Self-existent God, uNkulunkulu ongazalwanga umuntu, ongavelanga kumuntu. I-reference ithola ngokaJohane 5 verse 26. NgokaJohane 5 verse 26 lithi iBhayibheli, ngokuba njengalokhu uyise enokuphila ngokwakhe, ngokuba njengalokhu uyise enokuphila ngokwakhe, ukuphila kukuye, kunguye, akavelanga kumuntu. Self existence God, self existence God, ukuphila enokuphila ngokwakhe, kanjalo uyiphile nendodana ibe nokuphila ngokwayo. Self existent God. Eyesibili siyithola ku-Exodus 3 verse 14. Exodus 3 verse 14 lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wathi kuMose, nginguye enginguye, nginguye enginguye. Wathi uzokusho kanjalo kubantwana ba-Israyeli, uthi ungikhona ungithumile, nginguye onguye, okusho ukuthi akavelanga ndawo, wayekhona, wayekhona. Oh my God, wayekhona, wayekhona. Okwesibili okuveza ukuthi uNkulunkulu abe uNkulunkulu, he is an everlasting God. He is an everlasting God. Akanasiphetho, akanasiqalo, akanasiphetho. Yilokho kumenza ahluke, ilokho kwenza ukuthi simkhonze, simdumise, ngoba akanasiqala, akanasiphetho, akapheli. I-reference ithola Genesis 21 verse 33. Genesis 21 verse 33 lithi iBhayibheli, Abraham watshala umtamasirke ngaseBerisheba, wakhuleka khona egameni likaJehova uNkulunkulu ongunaphakade. Wakhuleka egameni likaJehova uNkulunkulu ongunaphakade, akanasiqalo, akanasiphetho. He is everlasting, ungunaphakade. Reference yesibili siyithola kwiSambulo chapter 1 verse 8. Sambulo 1 verse 8, mina ngingu-Alpha no-Omega, usho iNkosi uNkulunkulu, okhona nowayekhona nozayo, umnini mandla onke. Haleluya. Alpha no-Omega, okhona, wayekhona, usekhona, usazoba khona. He is everlasting. Yilokho kumenza abe uNkulunkulu. Eyokugcina siyithola Psalms 90 verse 2, amahubo 90 verse 2. Nithi iBhayibheli, kungakaveli iy'ntaba Ungakawenzi umhlaba nezwe, futhi kusukela phakade kuze kube phakade, wena Nkulunkulu ukhona. Oh my God, oh my God, oh my God. Wena Nkulunkulu ukhona, ungakaveli lutho kade khona. Oh Jesus. Hallelujah. Okwesi-3 sizokubheka ukuthi yini eyenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu. He is omnipotent God, all powerful, unamandla onke, unamandla onke, omnipotent God. Jeremiah 32 verse 17, Jeremiah 32 verse 17. Enkosi Jehova, bheka wena wenzile izulu nomhlaba ngamandla akho amakhulu nangengalo yakho eyeluliweyo. Akukho lutho, oh Jesus, akukho lutho olukwahlulayo, akukho lutho olukwahlulayo. uNkulunkulu akahlulwa yilutho, he is omnipotent. Kukodwa lokho, it's a deliverance ukuthi ey'dingweni zakho, ey'fiseni zakho, kumaphupho akho, mawazana naye kuzophumelela konke, kuzokwenzeka. Haleluya. Kukodwa ngeke kususa istress, ukukhathazeka, ingcindezi, pressure, nana kuyayiqeda nya leso spirit se-worry, depression and so forth, anxiety, because uyazi ukuthi uNkulunkulu akahlulwa yilutho, ungaphezu kwakho konke, wenze konke, udala izulu nomhlaba, akahlulwa yilutho, usomandla. Glory to God. Eyesibili sithole kuJobe 42 verse 2. Job 42 verse 2. Ngiyazi ukuthi ungenza konke, alinakuvinjwa icebo lakho. Ngiyazi, ngiyazi, ikholwa kumele lisho njalo uma selimazi uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi ungenza konke, ungenza konke, akukho okumehlulayo mntakababa. Oh, unguNkulunkulu, unguJehova igama lakho, Somandla, ungaphezu kwakho konke, akahlulwa yilutho. He is omnipotent God. Oh hallelujah. Okwesine okwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu, okwesi-4, he is omniscient God, all knowing God. Wazi konke, akukho kumthatha by surprise. Omniscient God. Amahubo 139 verse 2. Psalms 139 verse 2. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami, uqonda umcabango wami ukude. Wazi yonke into uNkulunkulu, wazi yonke into mntakababa, wazi yonke into. Ayikho into angayazi emthatha by surprise. Nakulokho kuyi-deliverance. Ingakho kumele sazi lezi zinto ezenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu. Kukodwa lokhu kusipha amandla okuphikelela, kusipha amandla okuphikelela, okungabhendi, ngoba siyamazi uNkulunkulu Baba wethu. Haleluya. Okwesibili, i-reference sithola kumaHebheru 4 verse 13. Hebrews 4 verse 13 lithi iBhayibheli, futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe esiyakulinda kuye. Konke kusobala uNkulunkulu mntakababa, wazi yonke into, kwambuliwe konke kuye. UnguJehova igama lakhe, wazi konke. Then okugcina okuvezayo noma okwenza uNkulunkulu abe uNkulunkulu, he is omnipresent God. He is omnipresent God. UNkulunkulu okhona kuyo yonke indawo, akekho limit, ayikho into emlimithayo, ayikho into emvimbayo. He is limitless, ayikho into emvimbayo. Amahubo 139 verse 7 to 10. Psalms 139 verse 7 to 10 lithi iBhayibheli, ngiya ngiya ngiyakuyaphi ngisuke emoyeni wakho na? Ngiyakubalekelaphi ngimuke ebusweni bakho na? Uma ngikhuphukela ezulwini, wena ulapho. Uma ngendlala icansi lami endaweni yabafileyo, nangu wena. Uma ngithabatha amaphiko okusa, ngiye ngihlale emikhawulweni yolwandle, nalapho isandla sakho siyangihola, esokunene sakho singibambe. Ngiyakuyaphi na ngisuke emoyeni wakho na? Ngiyakubalekelaphi ngimuke ebusweni bakho na? Yonke indawo ukhona mntakababa. Omnipresent God, ukhona yonke indawo, ayikho into emsithayo, ayikho into angayiboni. Haleluya. Then eyokugcina, uJeremiah 23 verse 23. Jeremiah 23 verse 23. NginguNkulunkulu eduze yini, usho uJehova, ngingesiye uNkulunkulu kude na? Oh Jesus. NginguNkulunkulu eduze yini, usho uJehova, Ngingesiye uNkulunkulu kude na? Shuthi izinto ezila eduze uyayibona, kanjalo nezisekudeni esithi ifihlakele ebumnyameni, yonke into yembuliwe kuye. UNkulunkulu-ke loyo ubaba wethu owadala izulu nomhlaba nakho konke. Masimi ngakuye, ubani uyoma ngaki uyomelana nathi? Amadimoni ngeke amelane nathi, uSathane ngeke amelane nathi, egameni likaJesu. Siyabonga Baba, sikunika lonke udumo neyibongo nenkazimulo. Thank you for the revelation. We bless you, we honor you. Grant us more understanding of your ways, grant us more knowledge in the name of Jesus. Grant us wisdom in the mighty name of Jesus. We bless you, we honor you. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Siyabonga kakhulu.